Let's get to the business. Second Corinthians chapter number 4. Iyona ivesi engihambisa kuwona wonke lamabandla liphelile nje. Verses number 13. Second Corinthians chapter number 4. Ivesi lika 13. Kukintuli eluhlaza. From different angles, from different situations, from different tests and challenges. Kodwa sisoze sibuye the same. Soze sibuye. Kule tafula sikwazi ukuya. Spirit of the living God, silekelele. Namhlanje ngoKristu Jesu Nkosi yethu, amen. Amen. This is the statement that Paul is making. Ukuthi ngalokho sinabo, we have the same spirit of faith, according as it is written, "I believe and therefore I spoken." They said, "We also believe and therefore speak." So I'm going to work on that one at least today and tomorrow and see how far can we push. But I want to use a statement. Confession is the expression of faith. Inkinga nala from here, yes, ufaka mbijana. Confession is the expression of faith. Between manifestation and faith, confession is a necessity. So that which you are believing shall come to your reality. Hallelujah. So it is confession comes in between faith and manifestation. Uma usukholelwe awuthuli for the sake of the results. So the moment you believe fully, repeat, the moment you believe fully, so that that which you are believing shall become manifestation, have it into your hands. And uyabona, John, Romans 10, umuntu ukholwa ngenhliziyo, avume ngomlomo, bese yasindiswa. So kusho lensindiso, unless uvula umlomo, ungaqhubeka ukholwa ngenhliziyo kodwa usindiswa. Kholwa ngenhliziyo bese uvuma ngomlomo bese yasindiswa. Kusho ukuthi ungenze ukholo ngenhliziyo kodwa uma ungavumanga ngomlomo ungazibali nabasindisiwe, because the manifestation of salvation is through confession. You're right, kusho ukuthi uma ungazithola sokholiwe, kuthiwa into ofuna uyenze wesibili uvula umlomo. So I'm saying to ourselves that confession is an expression of faith. Sazi kanjani ukuthi khona ukholo la? Asibuki isiqagele, silalethe uvula umlomo wathi. Umlomo uzositshela ukuthi ukholo yini. We do not know faith until you open your mouth. Ngalokho sinawo lo moya wokukholwa ukuthi sakholwa ngakho sakhuluma. I'm gonna work on that one today and tomorrow. Ngifuna nje sihlukane, wonke umuntu eyibone ukuthi confession and the necessity for confession. Amen. And the introduction of confession is found in the book of Numbers, when God came to Moses and said, "Hamba uye etsheni, ufike uthi kulo, khipha amanzi." So the confession, ama-theologian asitshela ukuthi leli gama lisho ukuthi yisho njengoba kushiwo kuwena. Akusiyonto oyithatha noma ilaphi, uthatha neshiwo bese uyayisho. Alright. So ke uNkulunkulu waya kuMoses wathi, "Moses, ngifuna uthathe lamazwi ukuthi phuma amanzi. Wathathe njengoba nje ufike uwasho etsheni. Say phuma amanzi." Moses ke wayenza lezi zinkinga zakhe zokuthi afika ashaye idwala, angakhulumi kulona. Nikhona, bazalwane bami? Now I want to show you i-weight ye-confession here. UNkulunkulu lento ayitshela uMoses is not the first time he is talking to him. But all the time he was talking to him and asking to execute his word through the rod. So kusho ukuthi it was not the rod that was performing signs and wonders. It was the spoken word of God executed through the rod. So le nduku ngaba iyenzanga le mangaliso if God did not say anything. Amazwi bengiwakhuluma kuwe uwasebenza ngento, ngifuna uwathathe manje kuwena owakhiphe emlomeni wakho. Yabona? This was not a trick. Kuthi uNkulunkulu verse all along bengiyishilo ukuthi phakamisa induku. So awuyiphakamisi ngokunamandla, uyiphakamisa ngoba ngishilo. Bengikunikeza izwi ukuthi shaya. Awushayi ngoba uthanda, ushaya ngoba ngikunikeza izwi ngathi shaya. Iseyina ubeka induku bese uthatha lamazwi kade ngiwasho kuwena ukuthi manzi phuma so that amanzi azophuma. Moses didn't do that. And this is what the Bible says. uNkulunkulu wathi kuyena, Moses, ngenxa yokuthi awukholwanga okungenza ngahluka njani na? Uthi uNkulunkulu kuba ubukholiwe uzovula umlomo. Please don't miss that one. Iview kaNkulunkulu ithi uma ufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu wazi ngani ukuthi uMoses akamkholwanga, umlomo uvaliwe. Ukube wathi manzi phuma, uNkulunkulu wayethi uyamkholwa lo. So lokuvala umlomo ashaya ngedwala ukhomba ukuthi akamkholwa uNkulunkulu. Ulishaya idwala ngoba akakholwa ukuthi angathatha amazwi awaphume bese kuba njalo. Wathi uNkulunkulu, lalela Moses, sihlukene for good. Bengizobekezela kwenye into kodwa kuleyo kholo ngeke sizawuhlukana, ngingasihlukana. Mabehlukana buka ukuthi uNkulunkulu serious ngale. He comes to Joshua, Joshua thatha over, qhubeka nayo, sekwenzeka i-disaster la. Mayefika uNkulunkulu eqale emluleka uthi this book of the law need not to depart from your mouth. Ngoba that's where Moses failed. So Joshua will gonna pick it up from where he failed. God is serious about confession. So if siyaqhubeka la, if labantwana kufanele bayibone le promise land, if ayifike la kuyakhona, asikwazi ukuya la ngoba Moses wasilimaza. So fanele rectify iphutha likaMoses. Joshua, le ncwadi ingasuka emlomeni. Sokuqala lapho, then sesizoqhubeka nokunye. Praise the Lord. So I'm pointing to you so that you see the weight of confession, and a confession which is the product of faith for the sake of the result that you must have, because this whole thing is centered on the fact that you must have positive results, and those results, they come from faith, but faith works through confession. Yeah, right. Let me show you another scenario here in the New Testament now. Ufika ingelosi ithi kuZakhariya, Zakhariya, lalela, uzothola umntwana no-Elizabeth. Uthi uZakhariya engelosini, sesibadala kakhulu. Yabona? Uthi sesibadala kakhulu, uthi sangakhuluma indaba yengane, sesibadala kakhulu. The angel says, lalela Zakhariya, sizokuvala umlomo until ingane zifike. Look, you have a picture of it. If kuthiwa kuchaza ukuthi yathi ingelosi, yathi ingelosi uma ungaqhubeka nokukhuluma, you'll cause miscarriage. Uma nje lento esiyikhuluma kwena ingane years izawujika endleleni uma uqhubeka nokukhuluma, kungcono ucabange kodwa kungaphumi ngomlomo. So uma uzoloku ukhuluma kanje iyofa le ngane. The weight of confession. I think if there's something that engicela uyibambe njengoba ngifile nje nama ngazi ngomyalezo nje uqale nje ngoFebruary awupheli, uyaphophoza njengamanzi, because I'm beginning to see ukuthi sibambeke phi thina. So I'm saying uNkulunkulu treats indaba ye-confession, uNkulunkulu uyibeke. When you read the book of Numbers, chapter number 14, I think verses number 28, usho uNkulunkulu la uthi uyazifunga, uqala azifunga athi, I the Lord, surely I will do exactly as I will hear you say. Yo. Hey, Nkosi yami. So uyabona ukuthi uNkulunkulu akathi ngizokwenza ngoba nginamandla okwenza. Uthi ngizolinda uvume. Bese ngenza isiqiniseko sokuthi uvuleka lomlomo nemiphumela onayo kuyafana. Gosh. Right, bazalwane? Uthi uNkulunkulu, mina into engiyimele, I can do all things, kodwa ngilinde ukuthi wena make wavula umlomo, then mina uNkulunkulu ngizokwenza exactly as you have declared. I'm gonna put a statement here. The statement is simple nje. Sithi, never open your mouth without faith. It is illegal in the kingdom of God to open your mouth without faith. And I'm gonna put it this way. Uzosifaka amahlazo because abantu bothi lento ayisebenzi. Kanti wakhuluma umhlolo ungekho. Nkosi yami. Whosoever decides to open the mouth, check your faith first. Because the very reason of opening your mouth must be faith. Ungawuvula umlomo kanti ukholwa lokho. Uma ubuza ukuthi yini usho kanje, fanele impela kube usengikholiwe. It cannot be the other way. Ukholo must be the reason for you to open your mouth. Uma ungekho ukholo, thula until uzukholwa. Yeah. Hey. No, but namhlanje indoda yafika kuJesu, yathi kuyena, "Hayi, uma unamandla sisize." Lisho njalo lesiZulu, lesisilathi, "If you can, sisize." UJesu uthe, "Baba, wenzile iphutha la, wavula umlomo kanti ukholwa lekho." But he puts it in a different way. Uthi, "Hayi baba, if you believe, all things are possible." Uthi statement sakho siyezwa siphuma okholweni, ungakwazi ukufika kimi uthi uma khona uthe ungalenza. Have a picture of Jesus, the Son of God, Jesus, God in flesh, incarnation. Have a picture yaNkulunkulu esenyameni. Ufika umuntu, uNkulunkulu athi kuyena, "Ungakwazi." Wathi uJesu, "Hayi no, angifuni ngize isixabane. Baba, yazi ukuthi uvulile umlomo kanti ukholwa lokho." Uzwakala lo baba esekhala ethi, "Ngiyakholwa, kodwa siza ungakholwa kwami." Hey. UJesu uphikaphe kule statement, kule nto ephuma emlomeni ethi unamandla, uthi, "Hayi, lo baba ukhuluma imizwa, akukhuluma." Hey. Nkosi. Ukhuluma imizwa, ukhuluma ukholo. Uma bekukhuluma ukholo, abazalwane, ngicela iqondisele lento: never open your mouth when faith is not. Uzamphika noJesu ngoba uhamba uyofuna olunye usizo, ukuthi akanamandla, kanti wavula umlomo in the absence of faith. Faith is a key for anyone to open their mouth. If uzoba nemiphumela kulento, ukholo fanele ube isizathu sokuvula umlomo. Right, bazalwane? Let me try to simplify this thing. Wonke umuntu, bazalwane, angenze isibonelo sezitolo, abangizithanda izitolo. Wonke umuntu osendlini ongenakho ukudla, olambile, uma eno-R20, uma umuntu uzodlala, uthi isinkwa, akaqageli khona R20. Angiphinde: wonke umuntu osendlini ulambile, ukudla kungekho endlini, eno-R20, isinkwa size esitolo siwu-R20, esendlini eno-R20, uma umbuzo uzodlala, uthi isinkwa. Ngithi mina wena akaqageli, khona R20, ukhuluma ame phezu kwa-R20 so much that uma ungathi asithenge i-airtime, uzothi ngizodlala, kodwa akaze udle R20, because lo R20 akukhuluma ekuwona so yisinkwa singabi khona. So uma asayothenga isinkwa, uthatha lesi esisendlini esiwu-R20, ahambe nayo, so aye esitolo. Mayefika esitolo, akafiki kubukwane, bayambuka. Bese bethi singakusiza, lo ngakusiza uthi vula umlomo, because lento okholwe yiyo kusuka endlini ngeke siyazi umlomo owuvulayo. So uma athi ngicela isinkwa ilesi ufike naso, siyamazi isitolo umnike sona siyinto. Uvala umlomo kanti sowugulile, awuthuni nokukholwa. Ay. Uma awazalwa, uma nje wakholwa ukuthi God is able, qala bemenzele uma, because this is what you do. Asibuyele esitolo, ni right? Asibuyele esitolo. This is what is happening. Wonke umuntu ofuna ukuyothenga akafuni isitolo kuqala, kuqala afuna i-wallet. Amen. Noma isitolo ungasazi ukuthi awuyi kusona, imali ingeke ephaketheni. Kodwa same, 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 sisijikise i-point. Wonke umuntu ovula umnyango, umlomo wakhe esitolo uvula eme phezu kwebhalansi nayo. Ewe. Akawuvuli kudlule imali ayiphethe. Ngeke ufike nemali esike ucela ufulawa. Into eqala ukuthi umlomo uzovula kanjani ile amount ofike nayo. Hey. Ubazalwane, right? Makuphinde, makufika nje esitolo awubheki ukuthi kugcweleni esitolo, uhalela ufuna ne, ubheke iphakethe bese ukhuluma from iphakethe lakho. Manje ngithi kuwena njalo-ke uma uzovula umlomo, check ukuthi ukhona lu-equivalent yini to the declaration you are making, so that ungenza uyikhuluma ongakayikholwa. Fanele ufike ku-level la ubona khona ukuthi uyabona-ke le nto sengiyikholiwe, uzokwazi ukuyenza, bese uvula umlomo. Because lokhu kuvula kwakho umlomo ubuke ibhalansi, ubuke i-amount onayo, but upon this is possible. So it's important that you as a child of God usebenze ukholo, ngoba ilona ozokunikeza ukukhuluma. Njani njani namsima no Romans 10:17, ukholo kuza ngokuzwa, ukuzwa amazwi enkosi. Khona bazalwane? Yeah. When you find faith, it's because the word has come. All right. Lento siyazi njalo uma ngifike la ngikhohlwe ngichaza ukuthi ufika izwi bese kuba khona ikholo. Uma izwi lingakafiki, ikholo alikho. So faith is the product of the word. I'm going to make a good contribution on that one. When your faith is failing, it is not faith. It is because faith has found no word. Because ukhola luphendula ngokukholwa, luphendula njengoba kulotshiwe. Uvuka ukuthi ngiyakholwa kuzokwenzeka, you must find a substance for faith, which is the word. Hey, Nkosi yami. So abanye bethu la endlini bangakutshela ukuthi uma kukhulunywa ngezinye izinto they believe God is able. Ezinye ukholo lwabo luyachafa. It's because kunezwi abangakalizwa. Ay. Instead, let me make this statement. Ezandleni zakho kunemphumela yokholo lwakho oluyimphumela yentshumayelo oyizwile. So awukwazi ukuba nento edlula intshumayelo oyizwile. The word you've been hearing has given you the result you have. Uma ufike esontweni abantu bonke bexakekile, ungabathandazeli, lalela ukuthi bashumayezwana. Nkosi yami. Nikhona bazalwane? Yeah, laba aba-specialize in deliverance basuke basheshe uku-casta amademoni. Abese yaphuma jika abuye. Abuyiswa ukuthi vesi noma aphuma, there's no substance esala i-occupy lapho. Hey, safika isikhala So sisekhona. manje uma like laningi izwi, nikhona bazalwane? Uma nje izwi like laningi on your side, meke kwagcwala izwi wena ukholo seliningi. Bazalwane, impilo yomntwana kaNkulunkulu yonke inezwi eli-addressayo. Mangiphinde, impilo yakho nje yonke kunezwi eli-addressayo. Ayikho into empilweni yakho which the word is silent about it. The reason is this: because Because impilo yakho iphilwa ngokukholwa, therefore kufanele kube khona izwi, so that la ukholo kufanele liphendule khona, lithole izwi. Have a picture yokholo lokuphendulela. Ukholo uma luphendulela lenza nje, lokubuyisela eceleni, bese lithatha izwi lilibeka la, bese lithatha lelizwi liqhathe nemeko obhekene nayo, so that wena ungazukulwa, ubukele ukulwa kukaThixo. So therefore wonke umzalwane ufuna lithole izwi eli-address ama-issues empilo, lihlale lingakuyena, so that mhla kufanele aphendule, adonse ukholo, ludonse izwi elingaphakathi kuye. So the hearing of the word gives you faith. Ulizwa njalo izwi, ugcwale ukholo. Wonke ozoyizwa ugcwala ukholo. Umama wayenomopho for 12 years, wezwa ngoJesu. Mayezwa ngoJesu kwagcwala ukholo. How do we know? Through her confession. "Uma ngibona uJesu, ngathinta umphetho, ngizophila." Le confession yenza every day, yenza imihla ngemihla, uJesu engakafiki, ukukhuluma njengoba ekholiwe. Lokukholwa kuza ekuzweni ngoJesu. So this faith is the product of hearing about Christ. This confession is a product of faith. Wezwa ngoJesu, wakholwa, wakhuluma. Okay, buka leli verse futhi: faith cometh by hearing, and hearing by the word. Ukholo kuza ngokuzwa, ukuzwa izwi lenkosi. I'm told that uma unengane nenkinga yokukhuluma, yiswa kudokotela, akafika e-check umlomo, uyi-check amadlebe, ngoba kuthiwa izokhuluma ebusuku. Yo. Angazi ngaphinda le statement. Kuthiwa abodokotela uma kuthiwa ingane idala, kuthiwa ingane ayikhulumi, isiyakhuluma, umzali okhathazekile ithi ayikhulumi le ngane, bese ifike ibekwe phambi kwadokotela, akathi khamisa, khamisa, akayikhamisisi. Kuthiwa uvela athathe izibhobholo zakhe aye emadlebeni, ngoba inkulumo ephuma emlomeni ingene emadlebeni. Ah, Jesus. Let me try izeduze. Uma nje ngoba ungumXhosa nje, ungathatha ingane yakho, uma iqeda ukuzalwa, mthunzi, bese uyithatha uyoyihlalisa nebhoni, iyokhuluma e-Afrikaans, ngoba isiXhosa sikho automatic, singena emadlebeni, siphume ngomlomo. So uma uzwa umuntu evula umlomo kungaphumizwi, mcheck ukuthi ulalelani. So ngezwe umuntu ungambekeki ngabe kude kabi nempilo, because manje amaZulu alinde ukukhuluma. Manje bekhuluma noma kanjani. They do not decide for you, you decide your confession. Eh? Buka nje incwadi yama-Proverbs 18 ithi ngokuba amandla okufa nokuphila asolimini, bese ithi laba abathanda ulimi bayodla izithelo zabo. Ngicela nibuke leli vesi. Power. The power of life and death is in the tongue. Bese they that love it shall eat its fruits. Kusho ukuthi kuthiwa ulimi luphethe iziqhamo. Kusho ukuthi umeke wavula nomlomo, lindela leyo nto ikhulumile, lindela noma uyikhuluma udiniwe, noma uyikhuluma ukhubekile, noma uphahlukile, lindela, ngoba izoba isithelo. Ulimi ufuna ukwenza isiqiniseko sokuthi you profit from your declaration. Hayi, Jesus. Enzela ubona ukuthi impilo yakho ibambeke. Every confession you've been making, there was a hearing in the spiritual realm, and the spiritual realm had to make it a point that uNkulunkulu ukhulumile. Alikho abazabami? Ngithi mina izwe lapho moya lifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu ukhulumile. So when you open your mouth, abakwazi ukwenza ngenye indlela. Buka serious, bazalwane bami, angazi ukuthi nijake kangaki, isikhathi singaka. Funa sheshe isigodo. Buka lento i-waiting, lento serious kanjani. Ufika umunye ubaba la kuJesu, uthi asiphuthume ekhaya. Ingane. Serious laphana futhi ke ngendlela egula ngayo ingafana mina, kodwa uma ungafika ubeke izandla izophila. Basuke bahamba, bathi bayahamba babambezeleke endleleni, umama wamuva yafika. Mayiqeda lo mlando omude nalo mama esethi uyasuka uyahamba, kufika abantu bazobika, "Hayi, leave the master, for the child is dead." Ubaba ethi uyaresponda, iBhayibheli lizokutshela lithi, "Immediately uJesu said to the man, 'Fear not, believe.'" So uJesu wathi uma angakhuluma ukwesaba, iyongavumi noma sesifikile. Hayi. Owazana ba ngithi mina uJesu bukuphuthuma kaJesu, umsindisi lophuthumayo, uNkulunkulu esenyameni lophuthumayo, waphuthuma ukuvala umlomo wale ndoda, wathi, "Fear not, believe." IBhayibheli, immediately manje babeqeda ngesikhathi lento ufuna ukukhuluma, wathi uJesu, "Fear not, believe." Amanye ama-translation athi wathi yena, "Qhubeka ukholwa." Jesus. Because wabona uJesu uma ngase akhuluma kwesaba kule report ethi ingane seyifile, ngeke isaba ngempela. Manje angimnqande angawuvula umlomo uma kuwukuthi uzokhuluma kwesaba. Bazalwane, the moment you open your mouth, the understanding is that you believe it. Hey, Nkosi. This is where thina abantu kaNkulunkulu abasindisiwe abavuthe emoyeni osho. I think in the records of Matthew chapter number 6, uJesu akhulume indaba zokuthi uyabona le uzohlala, uzogqokani, uzophuzani, athi nabantu bakhathazekile ukuthi bazodlani, bazogqokani, bazophuzani, athi wena ke, "Seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you," wara wara wara. And then he says lapha ku verse 30 something, athi, "Don't think and say, 'What shall I eat?'" Uthi le nto ungayicabanga kodwa ungayikhuluma. He says, "Don't think and say, 'What shall I eat?'" Amanye ama-translation athi wathi ungakhathazeki uze uthi uyawudlala, uyawuphuzana, uyawuphatha. Because into elingwayo nje ezulwini kulwela ukuthi ungalingi uvula umlomo. Hayi. Ngoba umeke wawuvula uzoba sengxakini. You must check the records of Job. I'm going to pick up two things there and I'll be out of your way. In the records of Job, uJob, chapter number 22, uthi, "You shall decree a word and it shall be established." Usho ukukhuluma ke nje kwasho, yazi seyimile leyo nto. Because he says, if you hear this statement, mawuqhamba ngenhla, kuthiwa you are a king. So kings rule through decrees. So ke make wavula umlomo, i-spiritual realm ithi seyikhulumile inkosi. "You shall decree a thing and it shall be established." There is a dialogue between, I think I'll bring that quotation kahle tomorrow, when you go with the chapters of Job. There is a dialogue between God and Job, where Job says to the Lord, "Teach me where I have wronged, and I will shut my mouth." To Job, you see, everything I went through, surely there's something I've said. Then he says to them, "Ngifundise ukuthi iphutha lami libe lapha. Sengiyobe ngivala umlomo." Elinye i-translation ithi ngiyobeka isandla sami emlomeni. Hey, Nkosi. So the whole issue that I'm pushing to you, bantwana basekhaya, is that feed yourself with the word, so that the moment you open your mouth, akuphume lutho. Ngithi, gcwalisa izwi ngaphakathi kwakho, so that uma kwenzeka uvula umlomo, kuphuma izwi. Because impilo yakho nje ibambeke lapho, yokuthi ngelinye ilanga phuma wena, ngelinye ilanga kuphume izwi. Yabona, ubambeke ekuphahlweni kwakho, wena udeclare nje kanti ezulwini bantu seshilo makube njalo. When you open your mouth, expect manifestation. But when mawuvula nje umlomo, the spiritual realm, izwe labomoya lithi kufanele kube njengoba akhulumile. Manje ufuna ukwenza isiqiniseko sokuthi njalo bozovula umlomo ubheke ukuthi ukholo lwakho lungalaphi. Amen. Angiphinde, ngoba ukholo lwenza kanje, ukholo luhamba luyokukhulumisa i-end results. Paul says to the Corinthians church, "For we walk not by sight, but by faith." Ama-translation amahle athi, "For we live not by sight, but by faith." The statement there says, I am not denying that I see what I see, but it is not my conclusion that it is so. Ngamanye, ngiyabona ukuthi kunje. Let me simplify that one. Genesis 1, umhlaba bowumnyama, bese kuthiwa, "And God said, let there be light." Note that uNkulunkulu never made a comment about the darkness of the earth, but he declared what he's believing. So ngiyabona ukuthi kunje, but ayikho kimi into evuma lokho, kunento evuma lokho engikukholwayo. Makuphinde, confession yekholwa ayisuke ekuthaneni liyibonile lizwa, isuke ekuthaneni, "This is what the Lord has said and this I believe." Ngoba iproof yokholo lwakho ukuqhubeka usho lento uThixo ayishoyo, imeko ingakhombisi possibilities, ngoba sihlupha ngoba thina abazalwane sifuna ngathi kungakho into ekhomba ukuthi kungenzeka. Ithi into ingeke ikhombayo ukuthi kungenzeka. Not. When God said, "Let there be light," bekungekho langa elicishile, bekungekho zinkanyezi ezicishile, there was nothing. uNkulunkulu wathi, "Let there be light," bese ithi incwadi engcwele, "And it was so." And when you check the records, there was light on earth without a sun. For 3 days on earth there was light. Le iyamangaza, kodwa imangazi kakhulu ukuthi kwakhanya iy'nsuku ezintathu ilanga lingekho. Ngimangazwa ngile yokuthi kuthiwa kwaba ukuhlwa, kwaba ukusa. Njani ilanga lingekho? So uNkulunkulu kanje methi, "Let there be light," lelizwi all by itself is able, alidingi assistance. So when it has been declared, iyagamaka nje, lakhulunywa, indaba iyagarantwa. Ingelosi yatshela uMariya, yathi uzokhulelwa, yangalungi, ithi asiyozama, yathi nje uzokhulelwa, sekuphelile. Amadoda afika ku-Abrahama benoSarayi, nakhona bathiwa umama uzawukhulelwa, sekuphelile, because they know that when the word has been declared, you shall have whatsoever you say. When you are the image and the likeness of God, adding to that, ngizwile amahubo akhuluma ngawo athi, "What is the man that you are so mindful of?" Ngizwile amahubo akhuluma ngawo athi, wenziwe one little lower than Elohim, wenziwa wamncane kancane nje kuNkulunkulu. You were almost like God, wenziwa wamncane kuNkulunkulu. That is how you have been made and been created. Therefore, when you open your mouth, God has spoken. I call you to your authority namhlanje ebusuku. When you open your mouth, the Lord has said it. Uma ufuna umlomo kanti awufuna ukubona lutho, uma ungafuna ukubona lutho, thula. Uma usukholiwe, khuluma. Uthi kumnyama, memezela akumnyama. Shadalelalo. Bathi kanjani lo sekusuke ngakholwa into oh, akuthuleki. Sowutholile. Uthule sowukholiwe. Izinto ziphike zonke. Uthi Jehovah is my light. Izinto ziphike zonke. Uthi Jehovah is my fortress. Izinto ziphike zonke. Uthi Thixo isihlangu sami. Izinto ziphike zonke. Uthi ngizungezile. Akuthuleki. Sowukholiwe. If the Lord is going to do it, declare it. If the Lord is going to do it, declare it. If the Lord is going to do it, He's waiting on your declaration.